I'm so happy to be here. You guys are so beautiful. Okay, listen, Asabe. When I say Romeo, you say Juliet. Romeo. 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 Asabe. Are you ready? Stop. Say. Together, my love. Kwenze njani? Mina nawe sithandwa sami sohlala sindawonye. Ayivali, vali, vali. Okay, listen, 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 listen. When I say Mawelele, you say Naledi. Mawelele. Mawelele. Asabe. Sing as loud as you can. Let's go. Wena uyinkanyezi eletha ukukhanya empilweni yami. Sing with me, sing. Nsuku zonke sekuphila kwami ngiyozichitha nawe. Sing with me, sing. Uselela. Vula amasango ngingene, inhliziyo izikhethele wena. Sing. Vula amasango ngingene, inhliziyo izifunela wena. Sing. Oh, Naledi. Sing with me. Let's go. Ufika kwami empilweni yangiletha intokozo nenjabulo. Wena uletha ukuthula, sebefike bonke bakhuluma. Wena Sing with me, sing. Sing with me. Ufika kwami empilweni yangiletha intokozo nenjabulo. Wena uletha ukuthula, sebefike bonke bakhuluma. Vula amasango ngingene, inhliziyo izikhethele wena. Sing. Wena, wena, wena. Vula amasango ngingene, inhliziyo izifunela wena. Sing. Wena, wena, wena. Vale, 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 King Lee, vale, King Lee. Sing it. I want you guys to sing along as loud as you can. Sing it hard. Let's go, King Lee. Ithi mina ngikhetha wena. Hey. Sing with me. Abantu abahleli kuthi mina nawe sophela ekufeni. Sing with me. Say. Ekufeni. So take my heart, take my soul, I'll die for you. Sing with me. Say. Yabona abantu abahleli kuthi mina nawe we're meant for each other. Kodwa bangethanda. Ready, sing with me. Sing. Sing with me. Sing with me. Say. I said one. I said two. I said three. I said. Siyoqala impilo phesheya. Asiphesheya sa. Asiyabona. Emhlabeni mhlaba. Say. Uthanda wena, uthanda wena, uthanda wena. Say all my life, usuku lwami lokugcina. Basi, oh. Uyisibani sempilo yami. Sing with me for the last time. Bathi ngicela. Isithando sami. Sing with me. Oh. Isithando sami. Inhliziyo yami itheze wena. Awuzibekolo. Sho mwanami. Ukraine boy. Asenze kube mnandi yazi. Sanibonani. Sanibonani. Igama lami uKhetha bafethu. Igama lami uKhetha. Qualified abanye bathi ngu stepfather kazwelonke. Bakhona mabengane zami la. Bakhona mabengane zami la no. Bakhona mabengane zami na. Nazi nabantu ziphi ingane nje bantu bangumsindo la. Nibhizi ziphi ingane? Ziphi ingane zami? Senogogo. Zilele. Ayi kona ngempela ishayile manje. Isikhathi sakho komelele siphelile. So lalela mina nguKhetha ngithanda umsindo, ngithanda ubumnandi. Ngifuna senze kube mnandi, okay? Angithi nokuthanda ubumnandi. Shout out to Phumla for ukusimema. Phumla, I love you my friend, okay? Wherever you are, ngikubona but ngikuthanda la ukhona, okay? Asenze kube mnandi ke manje. Yeah. Ungaba noshuni. Nangu ushuni. Oya. Nakuze ukuthi mdala kwesaba kaji. Kaji. Sifuna ufuna ushuni. Endaweni zangakithi nabantwana basekhaya sihleli sindawonye. Ethi. Ngisho ekhaya lapho ngithola khona imfudumalo, impatho nothando. Ngikhumbule ekhaya. Oh yeah. Ekhaya. Oh yeah. Ekhaya. Oh yeah. Ngikhumbule ekhaya. Oh yeah. Ekhaya. Oh yeah. Ekhaya. Ngikhumbule ekhaya. Ekhaya. Oh yeah. Ekhaya. Senze kube mnandi. Umuntu uyele sekhaya sekubuye ekhaya manje ngisekhabeni isalukazi sihlele sodwa ekhaya sihlele emkhulekweni uthi umzukulu ashesha buye unyaka ingakapheli ukuthi ungasho ufune ngathunganga ungabuye ekhaya ufike ngokuvakasha uzele ndaba ukuthi ingane zaphasa lapho hamba ngishiya zonke isakhasa yinkukhu leyenza inhliziyo ingaleki ukushaya ngamakhe ebusuku nasekuseni lapho kuselekela nginamndeni. Yena masuhamba ngokuthola abangcono masuhamba extras lami. Baby, baby, becela ungibuyisele ijezi lami. Baby, baby, becela ungibuyisele. Ngiyawuthanda ke lo moya lo, lo moya ngathi ukwazi ukusebenza ngawo lo. Moya o-right lo. Asivumelaneni soyiqala phansi, sikhuphuke nayo sithi step by step. Siyavumelana? Soze siyofika laphaya. Uthi ngesikhwele ngithanda ngakulo, uthi ngimyalo bangabe ngibuza kusukela nini umuphendula uthi usuyaphuma uthotho bakangena hamba igwala lomfana ngimfana abafana bakhe umfana bamenzi lo ufisa ukukuthanda inhlonipho isifika noma ngihlezi khona nami ngingayimizwa ungaboni ithule njengakhali mhlawumbe ngicabanga ukuthi ongaze ngayitholi udalu ethizo umuntu oyedwa ongaqomile akamhloniphi umphenduli usemphenduli. yakhe amana baba fanenga. Asenze kube mnandi mngani, banomoya omningi labantu bayo. Banomoya omningi la. Ah, yeah. Senze kube mnandi man. Oh, mina ngikutshela vele. Ngisekudeni wena. Ilula ithi ngihamba ngibuye. Ngibamba. Ukuthele seyintabeni asithi samukhuphula amafanele imali layiningi ngakhona kubuka sikhathi sentabeni noma kukude ekhaya kodwa hamba kuye, kodwa hamba kuye, noma ilula, kodwa hamba kuye, kodwa hamba kuye, noma kukude ekhaya, kodwa hamba kuye, kodwa hamba kuye, noma kukude, kodwa hamba kuye, noma kukude ekhaya, kodwa hamba. Angiyizwa. Ithi noma kukude, kodwa hamba. Ithi noma kukude ekhaya, kodwa hamba. Angiyizwa. Ithi noma kukude. One more time. Umuntu usehlele esemgaqweni, kakhulu usenothetha manje ehambeni. Imali layiningi akukho ngasekhaya kuse noma kukude ekhaya, kodwa hamba kuye. Asabe, kodwa hamba kuye. Ithi noma kukude, kodwa hamba kuye. Asiphile. Hamba kuye. Ithi noma kukude ekhaya, kodwa hamba kuye. Angiyizwa. Hamba kuye. Ithi noma kukude, kodwa hamba kuye. Asinyose, nyose, nyose, nyose. Ithi noma kukude ekhaya, kodwa hamba kuye. Nyusa. Ithi noma kukude, kodwa hamba. Nyusa one more time. Nyusa one more. Noma kukude ekhaya, kodwa hamba. Angiyizwa. Hamba. Ithi noma kukude, kodwa hamba. Hey, hey, lalela. Umndeni wami ngiyawuthanda kabi. Soke mangihamba ngabe ngibhungukela ngibonga abantu. Umndeni awufani nje nabangani. Ekhaya kuba mnandi ngoba siyazana, siyasizana. Ngizobuya makuphela inyanga. Angithi ngangishilo ukuthi ngiyophanda. Ubone lukhulu ngiyabuya mama. Ngicela upheke kahle, ngifuna nje upheke umbuzo nenyama. She knows I like it for the food. She always complain ngathi khetha ngathi awusuthi awuhlala khona. Kulunge sakho nje amahlala khona. Kodwa na ubuya lezisebenza la sihlala khona. Kodwa ke lokho ngakudidisa. Vele indlala ngiyayazi iyona engijimisa. Nawe by my side ngempilo wangifundisa, namhlanje bangibona ngigqoke kahle bangigibisa. Kodwa ngizobuya njalo mahlangana. Yazi ukuxhuma ngedwa njalo mhlabaka. Ukhulu esifana sonke emithandazo, the reason isaphila and kubamnandi masihlangane ngizobuya. Umuntu ehleleze ey'ndabeni. Angithi sizama ukududuza nomphakeli. Kodwa imali layiningi akukho masekhaya. Noma kukude, Lalela, lalela. Kodwa hamba ngibuye, lalela, lalela, lalela. Hamba kuye. Soyusa, soyusa, soyusa. Ithi Lekina noma uye maholana bathi thula ungakhala. Uyabuka mama, impilo njalo mama yazomana wakhe. Noma uye ngaholanga. Yazi bathi thula ungakhala, uyakhula. Ngobani? Hippi, icha, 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 nikse. Noma kukude ekhaya, kodwa Hamba kuye. Nyusa. Hamba kuye. Ithi noma kukude, kodwa Nyusa, nyusa. Ithi noma kukude ekhaya, kodwa Nyusa. Ithi noma kukude, kodwa hamba, kodwa hamba, kodwa hamba. Noma kukude ekhaya, kodwa One more time, kodwa Ithi noma kukude, kodwa hamba kuye, kodwa Ithi noma kukude ekhaya, kodwa Angizwa. Ithi noma kukude, kodwa hamba kuye. Noma kukude ekhaya, kodwa Angizwa, kodwa Ithi noma kukude, kodwa One more time, kodwa Ithi noma kukude ekhaya, kodwa One more time, kodwa Ithi noma kukude, kodwa hamba, yeah, kodwa hamba kuye. Umoya wenu ngiyawuthanda neza. Ngicela sizuza la, sibeka ya, from here to here, from here to ooh, ooh. Abantwana babe kanjani lapho? Lowakhulisa wethu ngoba lowakhulisa yes manje sengizoba uba wekhanya ngoba Asema, asema. Manje sengizoba ubani Ubani? Ubani? Manje sengizoba Ubani? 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 Ngizobe ngathi ngidle umuzi I will take care of you ngengane yakho futhi. And I understand ukuthi ubaba wayo akathuni, uthi ubaba wayo akathuni. Uma hey mina ngihluphile wakhona kuzishaye. Ungathuki my love, mina ngikhona suke my love. And angifuni lutho, ngifuna ikuni, engifuna my love. Ngifuna imbizo ubaba ithola uthando, everything ngifuna mama. Wenzenjani? Ungathuki. Ubani? Ubani? Akase. Ubani? One more time. Manje sengizoba Uba. Ubani? Owangibhiza akasekho. Ngoba lo wangikhulelisa akasekho. Ngoba nami zihleli khona. Wena yeka ingane ihlale nami ngenzele konke. Wena futhi ngiyazi kuzoba mnandi konke. Futhi kuzoba mnandi konke. Masihlakaniphe sifuna uyise ngiyafuna uyise izikhonto. Ngizoyinika uthando luba. Ngihlale nayo lo. Vuma uma, vuma uba, ebafuna bonke bephelele. Ngizoyinika uthando engangilifuna my love. Wenzenjani? Ungathuki. Manje sengizoba yimina. Uba. Uba wengane yakho. Ubani? Owamithisa akasekho. Ngoba lo wakhulelisa akasekho. Manje sengizoba Ubani? uba wengane yakho. Uba. Ngoba lo wamithisa akasekho. Ubani? Lo wakhulelisa akasekho. Manje sengizoba Ubani? Uba. Owamithisa akasekho. Ubani? Wakhulelisa akasekho. Angishayile baqabela isikhathi siphelile sithi fanele ngoku. Sibhabhayile ngisho lapho ngabe lapho sigoduka mfowethu. Ngisho lapho lapho futhi. Please give a round of applause. Amen. Wenzenjani usephendula ula nalefoni yakhe amabafane ngaba akamhloniphi futhi nesikhwele ngithanda. Nami ngayimizi ungaboni ithule njengakhali ngihlezi ngicabanga ukuthi ngayitholi inkinga ongase ngayitholi inkinga Udalu umuntu oyekangaqomile akamhloniphi uphendula isonke Wenzenjani? Usephendula isonke ngangifuna amanamba wamfanengaba akamhloniphi inhlobo. Mina ngidinga ukuthi hlangana wathi akafuna serious. Ladies and Ufuna gentlemen, umuntu let's hear it. wa-spiritual. Ongabizanani. Senze kube mnandi. Oh, hayi moya usamningi. Moya usamningi. Bafethu. Ishayile abelungu bathi bye bye. Gama lami uKheza ngiyangithanda. Yeah. Igama lami u-Aphiwe. Nginomnyaka ewu-19 inengane ey'ntathu ekhaya engigadile. Ngoba ibheke mina. Hayi bazisithatha labantu mngaza sihambe. Soxosha abantu elandelayo. Asihambe. Sambeni. Ngiyakuthanda, ngiyathanda umoya wenu yazi. Hambe. Zonke ibheke mina uthi hlala nengane ekhaya ezadadewethu njalo washiya emhlabeni zisencane zonke ibheke mina uyazi nje uma ngizobuya ngizobuya ayeke isikole ngizamela bona ngingenelele uma ngizobuya ngizobuya ayeke isikole ngizamela bona ngingenelele igama lami u-Aphiwe ngineminyaka ewu-19 ingane yasekhaya engigadile zonke ibheke mina khona usihlelo wokuqala lona wesibili usathane bese ku-Enzo lo wesithathu umagcini uyena ukwazisa ngekhaya khuluma iqiniso abanalutho uma wabo waphethe lutho akwazi kusemakubo ngoba udadewethu unomhlubo uyazi umazi umntakamama ungithandela utshwala ubebathanda nabafana meke waqoma uzothola umntwana manje ngihlala ney'ngane ezadadewethu mdala oyishiye emhlabeni zencane zonke ibheke mina uthi ngihlala ney'ngane ekhaya ezadadewethu mdala oyishiye emhlabeni zencane zonke ibheke mina yazi nje uma ngizelobuya ngizelobuya ayeke isikole ngizamela bona ngenelele uma ngizelobuya ngizelobuya ayeke isikole ngizamela bona ngenelele lelani ngisize ngokuncane noma i-uniform yesikole nokudla kwalona esencane okuyena inkinga lona wokuqala uka-grade 1 untombazane uka-grade I lona wokugcina usahlala nami ekhaya wayisaphanti ibhayishe ntambama owabazali bethu kuphilifili baba mna ngakahlakaniphi ngakhula nje kuyimi nosisi ekhaya besiphila sobabili uyazi ungumazi mntakamama ungithandela utshwala ungebathanda nabafana ngeke waqoma uzothola umntwana manje mntwana ezadadewethu omdala oyishiye emhlabeni zisencane zonke ibheke mina lapho ngihlala ney'ngane ekhaya ezadadewethu omdala oyishiye emhlabeni zisencane zonke ibheke mina uyazi nje uma ngizelobuya ngizelobuya ayeke isikole ngizamela bona ngingenelele uma ngizelobuya ngizelobuya ayeke isikole ngizamela bona ngingenelele. Yeah, igama lami uKheza, ngiyangithanda. Ukubhala kuyacisha, ukubhala kuyacisha. Ngilokhu ngiyazama ngiyawangiyavuma ngiyaphola. Akuhlangani, akuhlangani. What you say? Ngiyawufeza ngenkani lamaphupho wami ningibhalela ekugcineni kuzolunga nakimi kuzothanda nakimi ngiyawufeza ngenkani lamaphupho wami ngifunge njalo ekugcineni kuzolunga nakimi kuzothanda nakimi. Let's rock. Sha, sha, sha. La la la. La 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 la. Where's my friend? Ngilokhu ngiyazama ngiyawa ngiyavuka ngiyaphusha ngiyabhala. Ukubhala ngiyadisha, ukubhala ngiyadisha. Ngilokhu ngiyazama ngiyawa ngiyavuka ngiyaphusha. Akuhlangani ukubhala ngiyadisha, ukubhala. One, a two, a three. Ngiyawafeza ngenkani lamaphupho wami ngingibhalela ekugcineni kuzolunga nakimi kuzothanda nakimi. Ngiyawafeza ngenkani lamaphupho wami ngifunge njalo ekugcineni kuzolunga nakimi kuzothanda nakimi. Ngikhala ingoma ngiwa ngivuka ngabanye bangitshela uthi lapho yami ngiphumelele bathi kimi ngiphakame. Ngithi ngisho ebabathani mina bangibonile yiwe ngivuka abanye abanye bangajabuli ebangibulele ngibona. One by one, two by two, one. One by one, noma ninjalo nonke. Ngithi mina uyowafeza bangafuni bakufungele bangakuthandi baby. Uyowafeza njalo. Uyowafeza one by one wonke lamaphupho wakho ekugcineni. Bengicela ungiphathe Sithando love, sithando darling. Hello? What you say? Bengicela ungiphathise ngelicanza. Shall? Ngobani? Guys, ngicela isitulo shema phusha naye ahlale la stage. Wakhe lo mntwana shema. Mina mbangithi she bet it. She bet it guys. She bet it guys. Uyangena ngifuna bukela. Not this one. Okay. Asambe one, a two, a three. Stand up, daddy, daddy. Stand up, daddy. Lela ungiphathe kahle. What you say? Lela ungiphathe kahle, daddy. Ngiphathe kahle, darling. Asambe one, two, a three. Stand up, daddy, daddy. Stand up, daddy. Okay. Lela ungiphathe kahle. What you say? Ungiphathe kahle. Lela ungiphathe kahle, darling. Ngiphathe kahle, darling. Ngiphathe kahle. Shine. It's singing good, Shine, shine. Ngiphathe kahle. Asambe one, asambe, asambe, asambe. Stand up, daddy, daddy. Stand up, daddy. Lela ungiphathe kahle. What you say? Ngiphathe kahle. Lela ungiphathe kahle. Ngiphathe kahle, ngiphathe kahle. Ithini ba? Ithi inhliziyo yami iphephile kuwe, ngiyabuza ngoba ngibhala doti ngesimanga sakho. It's why you better. Ngihlala ngikubuza njalo mina ngiyakubuza. Ngiyakuzile, ngiyakubuza, ngiyakubuza njalo. What you say? Yeah. Hallelujah.